Hallelujah. Sizokwamukela ubaba umsiza ozokhuluma nathi ngalesi sikhathi. Hallelujah. Cela sishaye ihlombe and welcome ubaba mfundisi umsiza. Ukuthule bandleni. Bangcwele ukuthule bandleni. Ukuthula kuhlangane nabantu. Bangcwele ngiceliwe ifamily yakwaJobe. Le boy lele la umfana wakithi webafana bafana. Zange ke ngimbone umuntu ongena jealous njengoJobe. Hayi ungathi ame na uthanda na ungathanda ungathula. uJobe bantu benkosi wenza into ezange siyenze thina abavangeli base South Africa. Sishumayeli lumhlaba endaweni eziningi kodwa into eyenza uNJ. uNkulunkulu wamembulela ibafana bafana not imantombazana mantombazana. Ibafana bafana. Ishumayeli indoda isinike insuku emvuseleleni zayo. Ithi lapha bazalwane uNkulunkulu ngembulela ibafana bafana. Nami by the grace of God I was one of those. Ni backline mina. Lalinge uSathane uyayazi alingeni ibholo nangasemuva. I was a destroyer. Ukuthi amagoli angangeni. Futhi ngenhlanhla emnandi uJobe ezimnyama zakaMagebhe linye bazalwane iclub eseBhayibhelini Mathambo hlanganani. Uyabona nje iPirates iwini lizolo nje uJobe ngabe siyafonelana siyagida sobabili. Ngisho ukuthi ke bangcwele ngaphezulu kwayo yonke lento ekhona ngahlangana noJobe ngesikhathi sasingazani kodwa sahlangana kuNkulunkulu sahlangana naye noNkulunkulu nomuntu omusha. December Lenhle Stadium kwaqale kwashumayela yena imessage oqala ngathi say eyabeka le ndoda yashaya kwaNyakazi Stadium. Nkosi yami ngahola zami induku. Hayi nginazo wena Pasop. Ngahola zami induku. Ngashaya inkonzo elandelayo. Ngangishumayela ngesinkwa sokuphila badilika abangathi abalambile abafuna isinkwa bazodla. Sahlika istadium baza bazomukela uJesu badle isinkwa sokuphila. Wangibamba ngesandla kusukela ngelolo langa saba umutsha nothunga sazwana sathandana kwaze kwaba sekufeni. Manje ke bafowethu ngingalandanga okuningi ngizolandisaka ngizothatha isaka. Minister of Finance wakwaJesu ngibiza isaka lingilandele lungisana ikhwama bomama shona nederi nina. Ngizolandisaka. Ngilanda ngale verse esilithola ku Proverbs. Proverbs chapter 11 verse 24. Izani bantwana bami ningifundele. Uyabona kufuneka ukuthi naso ungasabona emehlweni lokuthi zayilandela inkwe besuthi inkwe uthi zi hayi. Uyabona mina nangishumayela abantu abaphathwa istress ngoba bayahleka abantu. Are you aware ukuthi stress na uhleka istress siyaphela?
ngicela nizongifundela abantwana bami angishumayeli kodwa ngizothatha imali. Isaiah chapter 11 verse 24. Yes. Verse 24. Ukhona ohlakazayo. Nokho uyenezelwa kakhulu. Kepha ogodla kunokufaneleyo. Ubangelwa ukuswela kuphela. Verse 25. Umphefumulo ophanayo verse 25. Umphefumulo ophanayo uyakukhuluphaliswa, ophuzisayo uyakuphuziswa naye. Verse 26. Ngiyabonga mntana. Lithi lele ngiliphetheyo. Sometimes you can become rich by being generous, or poor by being greedy. Kwesinye isikhathi ungaqaba ngokunikela, kodwa ube isihlupheki ngokungcishana. Le ndoda le nafikile kuma-crusade akhe, ithi nayiqeda ushaya isaka selidwele lingaka. Nayisokufa ubukela ihhotela uJob akakulalisi kwatshisa nyama. Ubukela ihhotela uthi the man of God akahlala endaweni ephilile azoba nesikhathi sokukhuluma noThixo. Wayenombono, wayenevijini esabekayo le ndoda. Athi nawuqeda ushumayela zoya ekhaya ezokulanda ekuse-airport uphethe envelope ebrown. Ithi God bless you. Nawe ungayivuli phambi kwakhe. Unayite nanyakulayitisa. Umuntu natshanga into noyitata ubone uyifake uzayivulela ngale ngasemva kwendlu. Bese uthi uyabheka uthola icheck mfana lithulile lithedwana. Ukushayela uJobe. uJobe wayenikela bazalwaneni ngofakazi bami. Wayenikela labantu abahluphekayo. La engakhona ne-crusade ikhona iJobe into ozoyenza. Ibafana sibonga uNkulunkulu sebayi-adoptile abanye abavangeli, which is very, very good, especially izandla abayi-adoptile into kaJobe. Bangwele sesizoyenza njalo. Ngizocela abaphethe imali abathunywa amabandla. Ngicela ngabalabo abaphethe ama-envelope, izikhwama ezibuye emabandleni. Ngicela bafowethu izane igubhu lezi zemali. Ma-ashas izane lesigubhu. Wena osaphethe lento ungahlupheki, ngisacela laba abathunywa amabandla. Baba ya omunye lapho ya. Nibeke phansi bantwana ngoba nizosindwa imali ningi imali engenayo. Please bafethu uJobe ongayibanga umsindo, uJobe umuntu wamaphepha, asimzameni ngamaphepha. Kodwa ngicela abaphethe ama-envelopes. Ama-envelopes labo thunywa amabandla, ngicela ukuthi bona bawalethe la kule yami ezobe ila. Ngicela nje bafethu, ngicela nani phakela. Bazoyiletha la abaphethe ama-envelope for amabandla. Ngicela ke sivala amehlo sithandaze sithathele uJehova umnikelo. Baba wethu oyingcwele, sithatha umnikelo kubantu abanenhliziyo evumayo. Washo njalo kuMoses, wathi Moses, thathela umnikelo kubantu abanenhliziyo evumayo. Baba lethu nakho kuhle engithanda ukuthi abantu bakwenze kimi angikwenze kubo. Baba wethu oyingcwele siyabonga. Sikhulekela uNkulunkulu wethu nefamily kaBaba uSithole, sikhuluma uNkulunkulu wethu ukuthi ubaduduze, ubabophe, ubaqinise nabazalwane bonke ngelihle igama lika Jesu Inkosi yethu kuze kube phakade. Amen.
Bangcwele okwami sekuphelile. God bless you. Zishayeleni izandla nina ngokwenu siyabonga umnikelo. Thank you. Siyabonga. Hallelujah. Siyabonga kakhulu uhlelo lethu liyaqhubeka. We do have an intention to be out of here kungekudala. Ngakho ke ngiyazi ukuthi la bengizobacela bakhulume bonke babriefiwe ngesikhathi. Ngakho ke uma sengibabiza, of course they will align themselves with that brief. Ngicela ke uqala manje ke sicele sekukhulunywe kakhulu ngobaba uNJ kwashiwa yonke into enhle. Sicela ke manje ebezokhulumela imindeni. Sithole family Auntie Dilo sithole. Ngizocela basondele bonke bobathathu ngokulandelana nalozo khuluma on behalf of ifamily yakwacele uSimon Cele. Bayobe emva kwakhe ke sekulandela ozokhulumela umndeni wakaKhanyile komalume usisuphumeleni. Ngicela ke beze bonke la ngaphambili bazokhuluma ngokushiyelana. Thank you very much. Ngicela ke baphuthume. We do have a challenge yesikhathi. Ngicela ke uAsanda Ayanda Halimani uyacela ngala ngemuva oqhamuka eGoli ucelwa ngemuva. Thank you. Ukhona auntie usekhona ubani? Ayime ngakafika isicela uqala. Ongakafiki akafike seqaliwe. Ngizocela ukubingelela zonke ihambeli zethu ngesibingelelo esithi uNkulunkulu makadunyiswe. Okhulumayo ubhutika mama uJobe ubongani Cele. Angizokwanda kakhulu ngani ngoba uma singakhuluma ngalensizwa kungasuka ekseni lize liyoshona ilanga. Sibeka konke sikwaziyo ngaye okuyikona ukuthi njengamanje ngizocela nje ukubika umbiko wokuthi uSibari bengayona indoda ebisokola kuthina abantu bakaCele. Igama ebengimbiza ngalo uma sesisobabili ngani ngoba bekade engithanda beyisigqiki lapho uma sithi sinenkinga khona siqhuzukele kuyena. Udadewethu njengamanje ngicabanga ukuthi ziningi izinto ezivukayo kuyena esithi inkosi no hayi imthobe imnikeze nje amandla ekutheni i-challenge ubaba uJobe kade ebhekene nayo amandla uzowathola ukuze akwazi ukuqhubeka aye phambili. Emndenini wakithi kaCele ngizocela nje sibhodle ekutheni ke usishiyile but kodwa ngeke size simkhohlwe thina sohlale simkhumbula ngaso sonke isikhathi. Ngizocela nje ukubonga ngalawo mazwi. Ngiyabingelela abagcotshwa baNkulunkulu. Ngibingelele ibandla lonke, ngibingelele umndeni kaZama ngegameni lenkosi yethu uJesu. Amen. Kuthiwa mina ngikhulumele ngimela ukuzokhulumela umndeni wakaKhanyile. Empeleni angiyena wakaKhanyile ngowakadladla. Oma bethu noZama bayelamana unathi. Siqhamuka emndeni wakaKhanyile. Umndeni wakaKhanyile na uqhamuka khona uqhamuka eGreat Town
lapho nakwasala khona inkaba kaZama. Sasuka lapho saze emolweni lapho mayefike waqala khona ukufunda. UZama ekhula ube ingane angazi noma ngathi beyingane ephaphile kodwa ube ingane eqinile ngalendlela yesimanga kangoba bekumnandi ukuhlala naye umdala. Bekumnandi ukuxoxa naye umdala eyingane yena. Ngalowo ndlela silahlekelwe kakhulu thina kaKhanyile. Silahlekelwe ngendlela yesimanga uyazi ngelinye ilanga uZama esemaphoyiseni uyangifonela ngimbikela ngenkinga yami yasemzini uthi hayi sisi awungiyeke ngalokho qinisela umdala mina ngifuna ukukutshela ukuthi sengumfundisi manje. Ngithi ufundisa abantu ufundisa amaphoyisa wathi hey sengiyasebenza lana ngikhona. Ngakho ke silahlekelwe kakhulu ngoZama ube ingane ekhululeke ngendlela eyisimanga. Engizokusho ke nje kuMakandumiso Mandumiso Ntombazane uNkulunkulu khona. uNkulunkulu futhi uyakuthanda. Ngibonge ubaba uGumbi lokhu zakayishilo ukuthi ungasivumeli thina singene phakathi kwakho nomndeni nezingane zakho. uNkulunkulu anisize nje nihlangane njalo njengoba kade nihlangene kusekhona uZama. Ngiyabonga Nkosi Thimbusisi. Ikhona imfana yahlatshwa ngenxa yami yabonwa amaJuda ilenga enthi ikhona imfana imfana yona yahlatshwa ngenxa yethu yabonwa amaJuda ilenga yathi elo baba wami yathi elo baba wami ishokothini yathi elo Sithole ozokhuluma phakathi kwethu. Ngibingelela amadoda kaNkuluNkulu ingceke zonke. Ngibingelela amalungu eParliament obabu uBhungani laphana. Ngibingelela abazalwane, ngibingelela umndeni wakwaJobe. Labe kuzalwa khona uNkosinathi Jotham. Isiteketiso sikaMa wayeyambize ngoZama. Ngithi ngiyabonga kubazalwane bonke abathe namhlanje babakhona la ukuthi sizophelezela umfowethu. UZama ke uzalwa intombi yakaKhanyile njoba usisi beseshilo. Usisi lo suka la wayesiphatha naye uNathi. uNathi besu 8 kithi. Insizwa zazi isithupha. Amantombazane emabili. Bese sele sobabili ngoba abafethu bonke sebadlula. Into esuka ibebhlungu ke emndeneni wakithi abafowethu abafiki ku50. Okuyinto osukuyibuza ukuthi hawu yindaba ke singafiki ku50 nje nathi sike sidlule njengeminye imindeni. Kodwa ke umuntu uyebuya iduduza ukuthi phela sabaka Jobe uJobe indoda yaseBhayibhelini. Kusho ukuthi uNkulunkulu uyasithanda. Uyafisa ukuthi ayohlala nathi. Uma intombi yakaKhanyile njoba kushiwo na ku-obituary yakhe umntakama kwathiwa we were from the poor of the poorest. Ngikusho lokho ngoba anginamahloni. Safundiswa unkosikazi wayeyiphethe ngamazinyo. Ubaba kwangasho ukuthi asinaye, sasinayo ubaba.
kodwa weduke nezipani. Ubaba sasizwa ukuthiwa ufundisa ingane zabafowabo wenza yonke into. Thina sikhule sifundiswa uma intombi yakangwane nanamhlanje engisaluthayo because thina siphuma emndenini one foundation yokholo. Siqale saba izayoni. Unengoma yeyisho unathathi abazalwane bamazi athi khethe yakho. Leyo ngoma yayisho uma nenye yayithi yehla moya. Sasazi futhi ukuthi ekhaya makukhona umuntu ogulayo intombi yakangwane mayike yasho yathi yehla moya uzolizwa izulu ukuthi seninalo. Uza ukuthi lo bekuthiwa kubo uyagula or ekhaya uyagula uzosinda. Ngimbonga kakhulu uNkulunkulu osiphe unathi ubengithanda ngakhula kuyena nginjengo because njoba ngisho ukuthi sasisemndenini ophuwa. Uma wayesebenza emajalidini abuye ngama weekend siyazi abantu abasebenza emajalidini imvamiso basibabo babanika ama day offs ngemonth end kuthiwa i-weekend off. So ngangibuye ngangumama kubona because mina ngoka 6 ekhaya unathi ubeka 7. So njoba sasu 8 kwakuyinentombazana umama amantombazana wathole amabili ngasekugcineni. So ngangumama even esikoleni futhi bengakusabi ukusho ukuthi bekuthi mayeshaywa yingane noma ngabe ngiseklasini ngizophuma ngidabule lo ngane ngempama ngisuke lapho ngongena eklasini ngiqhubeke nezifundo zami because ngangiye ngibona ukuthi mangiyeka izojwayela ukulokhu ishawunathi kuze ngidisturbeke ezifundweni. So I was like a mother to him. Ngaso sonke isikhathi nje ngangimthanda eyiphaphela umntanga makora nje ngimthanda. Ngibuye ngimkhuze naye ukuthi angabasukela abantu because wayazi ukuthi mina nje ngangishaya ngempela impama. Ngisha abafana babazi ukuthi make udelo uzokushaya azukuncenga futhi ngangingalwi kakhulukazi nabantu besifazane. Ngangiye ngilwe nabantu besilisa mina. Hayi abesifazane nje. Kodwa kuNkulunkulu kwathi ngo85 siqedwe ukwenza umatriculation wethu. Njoba kushiwo ukuthi kwakunensizwa kaMdima esathi sihlezi sibukela iPirates because sambabili bese support iBhakabhaka. Bekuhlula noma ngabe sesiyabona ukuthi liyashaya bese kuthiwa ake kucishe iTV sikhulekeleni Orlando Pirates. Esathi ke nathi kumnandi kunjalo sihleli. Yasha insizwa kaMdima bayezoyaza basemolweni okwakuthiwa baba uMdima okwakuyinsizwa sindala. Isho ingoma kwakumnandi nathi. Isha babona laba abahlakazekile. Yayikhonza gospel. Ithiwe sa decide ukuthi mntama as much as sithanda iZayoni but inenkinga esibona ezibuya zenzeke eZayoni. So babili kithi sachoose ukuthi no asindiswe. So sahamba kulobaba wazombiza uNkulunkulu. So nje siphuma lokhuzeni emndenini ostrong ekuthandeni uNkulunkulu ngoba uma wethu wayengathandazela ekhaya wayengithandazela ngaphandle nesiguqo sakhe. So ngithi uNkulunkulu angimsoli ngokuthi abize unathi ukuphela ukuthi bengisena ama hopes ukuthi usazowenza kodwa ke usembizile uNkulunkulu okungijabulisa ukuthi ngoba ngiyazi ukuthi uyakuNkulunkulu wakhe abemsebenzela futhi akungatshazwa. Usisi lo obesuka la waphupha emncane emphupha unathi washona ilanga nje laze loshona. Uma esebeke yonke into yakhe la ukuthi umntwana ngempela oconfirmwa njengoshonile kwathi intambama waphaphama. So namanje benginayo lo belief ukuthi
kungenzeka ukuthi uNkulunkulu kuse nemfihla akafuna ukumtshela zona because ubesene vision enkulu kakhulu engiyibuza ukuthi uNkulunkulu le vision wawumnunisela yini ngayo obumphathise yona because akakayi ukoshumayela kwitedam ubengakaye emakhazeni ayovusa abantu sebe confirmed death kodwa ke ngithi ngiyambonga uNkulunkulu ngimbonga sengisele ngingedwa esisini sama ngithi ngibonga umakoti uhlobo lomakoti saphiwa lona kaSithole umacele hey bakwethu leyantokazi yabo uNkulunkulu angazi ngamchaza ngimthini umakoti wakithi kodwa nje okubalekile unesineke unothando ukhuthele uyabazisa abantu basemzini omakoti abaningi abathanda ukuhlala nefamily kodwa thina umakoti wakithi ubesithanda and uyingane zethu siyiphosa kuyena ayigada abomama zonke ingane zabafowethu eziningi zihleli nomakoti wakithi ngibonga umndeni wakacele la ekhuliswe khona because njoba ngisele ngedwa I think uyena usewungcwaba and ngiyazi ukuthi mangingambonganga ngaleli langa mhlamba ngiyulithola elinye ithuba ukuthi ngibe nabantu abangaka ngibatshele ngalomacele wakithi ayithembi uNkulunkulu sengathi ungangakiyeka lokho obukwenza kukhona unathi uqhubeke sisi uqhubeke njoba kade usithanda usazoba umakhanyile sekubikela inkinga zethu kuphela nje ngithi hamba kahle sithandwa sami bhuti wami mngani wami themba lami ubuyinto yonke kimi angazi namhlanje ukuthi mangifeyisana nezinkinga ubani engombikela ngaphandle kwaThembi fisa nje ukuthi uNkulunkulu abe nomndeni nezingane zikamfowethu zimhloniphe umakoti zingabangi amafa siyazi ingane ziyahlupha ngiyabonga Siyabonga kusisi. Siyabonga kulomndeni okaMondise ukusiboleka leliqhawe bakithi. Angihlabele phambili. Mhlawumbe ngikhuthaze noma ngikhumbuze abazalwane ukuthi we actually saying farewell to a psalmist. Ubaba uSithole ubehlabelela bakithi. Ahlabelela phele. I'm flabbergasted as to why we are resting like this. Ake sithi nje ikhona imvana. Ikhona imvana yona. Hey hey ilenga. Hey ikhona imvana yona. Oh yabona amajuda oh ile hello
ikhonifana ikhonifana yona yahlatshwa yabonwa amajuda ile baba ikhonifana ikhonifana yona yahlatshwa yabonwa amajuda ile baba yathi Eloi ababa wami wena ungishiyelani wathi Eloi yathi Eloi ababa wami ungishiyelani yathi Eloi ababa wami ikhonifana yona yahla yethu yabonwa amajida yathi Eloi baba hey baba ungishiyelani yathi Eloi ababa yathi Eloi ababa Oh my Jesus, never give the program. Shayitwana udumise, ithi hallelujah, hallelujah. Yathi Eloi, ababa wami, hey ungishiyela. Yathi Eloi, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Roka shakata baba yanda. Usiphile baba, usiphile mnimbanda wonke. Hey, akuvela ukuthi ubani lolele, akuvela ukuthi uhambe nobani lolele. Bazalwane, hallelujah. Hlalani phansi sithandwa zami. Oh my Jesus. At this moment in time we'll call upon the member of legislature, Deputy Speaker Ubaba Mtolepi. He's just allocated with a 5-minute slot. Baba. Baba, give me
umphathohlelo abefundisi inceku kaJehova zonke ikhona umndeni wakwaSithole umndeni wakwacele umndeni wakwakhanyile nabo bonke abazalwane ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu Jesu amen ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu Jesu amen namhlanje ngimi lapha egameni leParlamente lethu isishayamithetho sakwaZulu Natal ngiyajabula ukuthi ukhona omunye umhlonishwa umama uZwane okhona la oyilungu leParlamente sizoba ofakazi kulomgubho wanamhlanje ngoba namhlanje sithi halala eqhaweni likaJehova umfowethu Jobe ukwenzile okuhle waba inceku kaJehova engazange ilenzi ibandla likaKristu lithukeke uJobe ushumayelele livangeli sonke besithi wathola amandla kuyena indlela umyalezo kaJehova abe ufuqa ngawo namhlanje ngijabulile umfundisi mayethi yebo kuye kuthiwe osehambile ufile kodwa sithi lenceku kaJehova namhlanje iphumule siyakubonga ukuthi umfowethu NJ wenze ukuthi walishumayela leli ivangeli kwaze kwafika lesi sikhathi mangisukuma ngaleli chorus elithi kuwe baba ngibeka ithemba lami ngifuna ukuthi Mandosi ubaba NJ usifundise sonke ukuthi alikho elinye ithemba elidlula ukuthemba uKristu alikho elinye ithemba elidlula ukuthemba uNkulunkulu ophilayo lona okuyena abesishumayeza ngaye nami ke ngithi namhlanje sithi isihambile inceku kaJehova ephepheni basebenzisa igama elihle bathi akuhlukene nokuthi uhlwithiwe wayisiyahamba ngoba lokhu ukuhamba kwakhe ukhulumile ngakho kakhulu ekhathini eshumayela ivangeli besingaboni thina ukuthi noma bemncane kangaka ngokweminyaka uyaphuthuma ngoba kuzosheshe kufike futhi isikhathi sokuthi ahlwithwe kodwa okusijabulisayo lithi izilenkosi kuhle emehlweni kaJehova ukufa kwabangcwele bakhe ngoba lokho kusho ukuthi umfowethu Jobe sithi hayi akafile kodwa sinethemba lokuthi njengamaKristu ngelinye ilanga siyombona eshumayela leli ivangeli esho lamacula bewasho ngifuna nje ukuthi egameni likaHulumeni ngithi siyambonga futhi uJobe ukuthi bazokhumbula abazalwane ukuthi einkonzweni zakhe zonke ubengakhohlwa ukukhulekela uHulumeni ubengakhohlwa ukusikhulekela ngoba befundisi bami siyawudinga kakhulu umkhuleko uhamba uJobe ngesikhathi lapho izwe lakithi lixokozela kakhulu ngithi izinceku kaNkulunkulu kungakuhle kulenkonzo kaJobe mase nje sizophuma lenkonzo niphinde futhi nenze uJobe abekwenza nisikhulekele kakhulu kuthi nalokhu ukuxokozela okusezweni lakithi ngamandla kaNkulunkulu angaphezulu wonke amandla kunqobeke kube nomoya ukuthula ngoba ngaphandle komoya ukuthula ngeke sakwazi ukuqhubekela phambili ngikusho ngingasabi ukuthi uJobe ubesikhulekela kakhulu ubengayeki ngaso sonke isikhathi ezinkonzweni masifika einkonzweni asibeke izandla nangesikhathi umengameli wethu kuneyinkinga ezinkulu umsholozi nazi kahle bazalwane ukuthi wayekhuleka kakhulu ebeka igama elilodwa athi akukho
okuhlula ukuthi uNkulunkulu mase intervene yena konke kuyaxazululeka. Namanje ke ngithi siyayicela kakhulu imkhuleko ngoba lo mthwalo esiwuthwele wokunisebenzela unzima kakhulu. Akulula njengoba abanye becabanga. Siyanxusa ukuthi nisikhulekise amaqhinga kaSathane anqotshwe. Kubhlungu namhlanje namawubona ukuthi siuhulumeni sizama konke okusemandleni ukuthi impilo yabantu yephambili, intuthuko ibe khona, kodwa kube khona ngemuva abadonsi izitini namasoyi esizama ukwabeka ukwakha inqubekela phambili bantshontshe imali kahulumeni. Sithi kufanele umkhuleko uqine kakhulu ukuze wonke umuntu ontshontshe imali yabantu lapha ezweni lakithi eNingizimu Afrika aphumele obala, avele obala wena wabona ikati elimhlophe lambe ehlungwini. Ileyo mkhuleko esikhulekayo. Ngithi ke Mondise siyabonga, Jobe siyabonga ukuthi usebenze kahle. Mhlambe futhi kuhle ngisho ukuthi ngingakahlali phansi umsebenzi omuhle uJoba wenzile. iGod's Army Evangelical na yonke imixhantele yemisebenzi ayenzile. uNkulunkulu sengathi angenza iqhubeke kahle lemsebenzi. Ngoba befundisi bami ayikho into ebhlungu njengokuthi mase sibona sifunde emaphepheni kubangwa imisebenzi kaNkulunkulu. Ayikho into ebhlungu njengokubona emaphepheni kuphuma ukuthi umgcotsho kaNkulunkulu senze into enje. Ingakho ngithi ngiyajabula ukuthi ngimila ngaphambili ngikhuluma ngoJobe, azange sizwe ukuthi usithole usiyanukeka ukuthi usedlwengule umuntu, usekhulume nomzalwane waze wamphathaphatha. Asizange sikuzwe lokho ngoba zibhlungu lezi zinto ezinyanyekayo uma uzwa sezincika kakhulu nakulabo esibathatha ngokuthi babagcotshwa kaJehova, ngoba ngaleyo ndlela benza ukuthi ivangeli likaKristu lithukeke. Ngakho ke sithi iGod's Army Evangelical Ministries International na wonke umsebenzi uJobe awenzile sengathi ungadlondlobala kakhulu kuze kuthi esikhathini eminyakeni eminingi ezayo sithi umfoka Sithole wayiqala lemsebenzi yadlondlobala. Egameni ke lika Somlomo weParliament, egameni lika Premier wethu uDokotela uZweli Mkhize, sithi mndeni wakwaSithole niduduzeke, mndeni wakwaCele niduduzeke, kodwa nje bese niyabonga ukuthi uNkulunkulu wasibusisa sonke ngaleli iqhawe leli. Ulale kahle Jobe, uwenzile umsebenzi omuhle, ukulwile ukulokuhle. Inkosi nibusise. Shayi kakhulu ubaba uDeputy Speaker, baba uMtholephi Mthimkhulu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Samanje sizomemeza indoda esetshenziswa uNkulunkulu KZN nangaphandle, umxhasi wezinceke zikaNkulunkulu, umpostoli ubaba uVictor Mahlaba. Ke simshayele izandla sezangaphambili. And that is the reason I sing and I shout, oh Jesus came down, Mangbingelele, Deputy Speaker of the Parliament, nobaba wethu Baba Khumalo, naye osendlini kaPremier kwezenkolo. Ngibingelele umndeni wakwaSithole, ngibingelele abefundisi obaba nomama obhuti nosisi nabantwana egameni kaJesu Kristu. Amen. Ngizoba mfishane kakhulu bazalwane. Ngihlangane nobaba Sithole 1996. uNkulunkulu wakhuluma nempilo yami ukuthi ubaba Sithole kunezinto ezinkulu ezinvestelwe isizwe. Wasethi ngisondele kuye ngoba uyadinga umuntu ozomsondela, ngoba azange abe nakho ukuthi kube khona umuntu
ozomcoacha entweni zikamoya bakhona bamnika umlilo bakhona abamzala ngevangeli kodwa izwi likaNkuluNkulu isifundiso sezwi likaNkuluNkulu ukuze ma isipho sakhe si operate on basis of a training yezwi likaNkuluNkulu okwangithokozisa ukuthi naye kwakubekeka kakhulu enhlizweni yakhe ukuthi uNkulunkulu asihlanganise as the father and the son. So ngikhumbula ukuthi ube ngihlupha ngemibuzo ebuza izinto sihlale naye sibule izibhalo sigubha izibhalo futhi uNkulunkulu avele enze isimanga anginike nami izinto angazange ngizazi kuvela ama revelations noma ezo shumayela somewhere sase sihlale phansi sicubungule lento sisakhane ngayo yonke indlela ekulambela ulwazi wazi wathi hayi bamahlaba iyona Bible school yami ngazi nika ithuba ngamhlohla lokho uNkulunkulu akubekile enhlizweni uNkulunkulu ngambona emsebenzisa ngendlela emangalisayo into engiyikhile kuye ube umuntu onesibindi umuntu okholwayo umuntu oema very high ongacabangi kancane ezinye izinto ubonti zingaphezulu kwakhe nangokukhula enkosini kodwa azibone sezimfanele ukuthi angazenza ube umuntu oema very high ube ngenayo into yokuzeya ube umuntu onesibindi nokukholwa ube nama dreams amakhulu ube cabanga into ayenze so nami kunezinto eziningi engizifundile kuye and engakusho ukuthi kune contribution enkulu ayenzile even in my ministry uNkulunkulu engibizela emsebenzini kaNkulunkulu ukusiza abantu abanomthwalo ngokuhambisa ivangeli nokwakha umzimba kaKristu ngiye ngaba neexposure engajwayelekile ngenxa yeKababa uSithole ngaziwa endaweni ebezingazazi ngenxa yeministry kaBaba uSithole and ngingasho ngithi hey this was a man amongst men sisebenzisane kahle naye uNkulunkulu wazosibhansela ngokuthi sishadisela nabantwana bethu manje umkhozi nje haleluya so nje siyambonga uNkulunkulu ngendlela emangaliso anginakho okuningi engakusho manje ngenxa ukuthi isikhathi siyaphuthuma but nje ilokho engakusho ukuthi sisebenzisane kahle noBaba uSithole as I was mentoring him ngisizana ke namadoda kaNkulunkulu uBaba Gumbi noBaba Umsiza ebesimsondele as the advisors ngoba into ebe imfihlo yempumelelo kaBaba uSithole ukuba azisurround ngabantu abadala kunaye nabakhulile enkosini kunaye inkosi mayinibusise ngithi sihanjelwe iqhawe kodwa uNkulunkulu uzovusa osithola abaningi I believe that siyabonga inkosi inibusise Siyabonga baba umpostoli ileli tsunami zizovuka ezinye sondela khanya uzokhulumela iGod's army sondela mntu ngibingelela ingceku zonke kaNkuluNkulu nezincekukazi ngibingelele umndeni wonke wakaSithole ikakhulukazi uma wethu umama uNJ Sithole ngibingelele amalungu eParliament ngokukhethekile ngibingelele ibandla lonke ngegama lika Jesu bazalwane ngenxa yesikhathi ngizoba mfishane kakhulu ukuba besiside bengizohlabelela ngithi Lord you are worthy to be praised iyona ngoma ubaba le abeyithanda lokhu ngamazi into khona ithi silahlekelwe bengizothi iGod amayime but isikhathi anginaso ngibingelela iGod am endala ngibingelela uSis Margaret
ngibingelelo sisithobekile ophuti yakhani omamntshangase abantu laba esibahlonipha kakhulu ngoba thina sasindiswa kuhlabelela bona sase siyayibamba nathi siyaqhubeka kube inhlanhla ke kithi ukuthi ubaba ethelala alale sihamba naye. We did not deserve to be part and parcel of impi ubaba uJoba bekuyo. Thina sinzalo yehlathi inzalo yentaba. Sizalwe sabizelwa ukuhamba entabeni. Izinto ezifomala sizazi. Yingakho abanye baze bathi siyihlathi ngoba ubizo lwethu lubiza ukuthi sihambe emahlathini. Impilo yethu yonke 95% of unyaka wonke bewususpend emahlathini nobaba uJobe. La khona izinto bezisinetha webazalwane ngikhumbula sise Alexandra ngelinye ilanga sathi siyafika safika amaphoyisa around itende kuthiwa alidilizwe ngiyakhumbula babephethe ibhamu sangena sabamba ama microphone wathi baba uJobe my friends bangani bami ngifuna nihlabelele uNkulunkulu ehle la indoda ebinenkani ubaba uJobe bengenandaba ukuthi uSathane uthini uba indoda efohla la kuthiwa kufohlwa khona efohla ngahambi yedwa embethwe uNkulunkulu kunantabetshwayile ukuyisho makuyinkonzo yomlilo ubeyayathi nginihlanganisa ngemsila njengeyimpisi kaSamson athi ngibasela umlilo emsileni yenu athi sakazekani nihambe and consume inzimi yamaFilisti ngisho njalo nami ngithi uSathane uyadlala Sathane uyadlala amadimoni uyadlala ama-devil worshipper